Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Wensizwa zakithi nike nibone yini kodwa ukuthi inkulu kanjani impi ebhekene nendoda. Nike nibone yini ukuthi kufisa ukuqedwa njengendoda kulomhlaba okanye kulenkathi esiphila kuyona. Uyazi ukuthi usuku ubone abantu besilisa benza izinto engafanele ngabe bayazenza ngesizathu sokuthi bafuna ukunconywa abantu besifazane kanti abantu besifazane babancomela ukuthi babe zithingithingi zabo ubudoda bese buyaphela kubona. Ngingezwakali kabi kodwa lento engikhuluma iyiqiniso. Usuku ubona insizwa ihamba iya esibhedlela la kubeletha khona owesifazane. Uthola ukuthi insizwa mhlambe iganiwe ingene egumbini la kubeletha khona umkayo. Bayincoma besifazane bathi wow, hayi umyeni wakho cha indoda. Uyabona? Kubulawa indoda. Ukuthi wonke amadoda amanye kuze nawanconywa ukuthi amadoda kufanele abe khona egumbini la kubeletha khona owesifazane. Njengoba bemncoma nje bamncomela ukuthi lento ephambene akade yenza akabe isibonelo nakwezinye insizwa kuliwa nendoda njalo. Ingoba kufuna ukubulawa indoda. Ingako uthola ukuthi labantu besifazane bazoyincoma leyo insizwa leyo. Awukwazi izinsizwa zakithi noma kuthiwa unothando olungakanani olugcwele isifuba. Uma kuthiwa umuntu wesifazane useyabeletha mudedele ayesibhedlela abelethiswe yilabo baba belethisi. Ngaphandleke kokuthi uma mhlambe uhamba naye umusa mhlambe ke khona esibhedlela usiyabeletha emotweni ungamsiza ngoba isimo lesesiphoqayo ngeke uzumdedele ingane ife. Kodwa kufanele kube ukuthi leyo nto leyo ngoba naku ungakwenza isimo masiphoqa. Bese uthi wena angikwenzeka akunankinga. Ayifuneki leyo nto. Ezinye izinto ezithiwa zakithi akunankinga mawuzenza ngoba naku uphoqa isimo. Asikho isimo esikuphoqayo uma ke sibhedlela kunababelethisi vele abazokwazi ukumbelethisa. Ayikho into ekuphoqa ukuthi nawe ube khona. Kodwa konke lokho uma nizwa izinsizwa zakithi abesifazane bekukhuthaza lokho ingoba balwa nokubulala indoda. Ziningi kakhulu izinto ezibulala indoda. Uyabona nje kunabantu besilisa abake bagqoka amaphinifa baphekela abafazi. Umfazi akaguli akanalutho. Ubamba iqhaza lomfazi uyambangisa manje. Indoda ayikwenzi lokho. Indoda ayilibamba iqhaza lomkayo. Umkakho kufuna umdedele akwazi ukwenza izinto ekufanele ukuthi azenze njengomfazi. Musu ukuphuca umkakho ilungelo lakhe njengobufazi. Ufuna kuthi uromantic. Bayokuncoma ke ngokugqoka amaphinifa ke manje nake upheke. Hayi ngeke. Hayi. Nakhona lapho kuba sengathi manje kufanele ukuthi indoda vele igeze izitsha kufanele indoda ipheke. Kuliwa nendoda iyabulawa indoda. Ngenkathi lo muntu wesilisa lo efaka amaphinifa epheka enza yonke leyo nto leyo engconywa ke manje nabamncoma kabesifazane. Ngoba vele abantu besifazane bayathanda ukubona umuntu wesilisa esithingithingana nje sabo. Bayithanda leyo nto abantu besifazane. Wonke umuntu ke manje wesilisa ke sekokhulunywa ke manje ukuthi uma ungapheki ungazigeza izitsha ungaclean awuyona indoda. Uyabona lento iyaphanjaniswa manje. Kuthiwa uyona indoda. Yini na kuliwa nendoda. Yini nje umuntu wesifazane eyenza ukuthi indoda yakho ingazipheka ukhona ungaguli. Umuntu wesifazane onjani wena ufundiseke kanjani? Okuwukuthi wena ufuna ukwenzelwa indoda ukudla ungaguli ungenalutho. Izikuphakela indoda yakho nje impela nje niyashintshana nayo ngokupheka. Ayingeke bafowethu.
ezinye izinto asizenze ngoba naka isimo siphoqa uma egula umuntu wesifazane kulungile indoda ingakwenza lokho ubudoda vele lokho okuthi ngoba naka umuntu wesifazane akaphilile angimbambele la hayi ukuthi umuntu wesifazane akanalutho akagula akanalutho kodwa niyashintshana sekwazi kwa umthetho impela ukuthi hayi nomuntu wesilisa uyakwenza lokho ingoba kubulawa indoda gezi izitsha nangi kodwa umkakho ukhona bafowethu ngeke ngiyanifisela insizwa zakithi engathi leyo nto enjalo inganganehlela ngiyanifisela insizwa zakithi ukuthi nasekuganweni kwenu engathi ningaganwa njengathi nje ayi thina basifundisela abakhwekazi bethu ayi thina saganwa thina ayisaganwa mina ngize ngitshele ngisho insizwa engizwana nazo ngizifisela ukuthi insizwa zakithi uma seniganwa engathi ningaganwa njengami ayi mina ngaganwa mina wa mina ngipheka umkami ukuthi akaphilile kuphela wa mina angikwazi ukuphaka mina ngiyaphakelwa uyabona yonke le nto kuthiwa nje ngoziphakela hayibo angazi nokuthi mhlambe kuphakwa kanjani hayibo yeye angikhumbula ukuthi mangathiwa ngiphake ngisangakwazi ukuphaka angiphathi kokugeza izitshe mangathiwa ngizigeza ukuthi zigezwa kanjani ayi tengayazi yonke leyo mina tengayazi ngoba ngaganwa mina umfazi ofundisiwe umkhwekazi wami nje ngeke ngisho ukuthi ayi impela ayi wangifundisela manje abantu besifazane ayi yekeni lento yokuphoxa amakini nibulala amadoda enu naphendula abafazi hayi umuntu ophekayo umuntu wesifazane umuntu owenza izidingo zasendlini umuntu wesifazane musana ukwenza izinto ezibulala ubudoda emadodeni musana ukuzincoma ayingabulawa ke indoda into ebalekile kakhulu emhlabeni wonke ejikelele izizo zakithi asingavumi ukuthi ubudoda bethu bubulawe ngenxa yabantu abazothi kusho ukuthi asikho romantic ayifuneki leyo nto leyo kunezinto ekufanele ukuthi umuntu wesifazane azenze musu ukubamba iqhaza lomuntu wesifazane mdedele umuntu wesifazane abamba iqhaza lakhe nawe njengendoda ubamba iqhaza lakho angaliwa ke bafowethu nendoda ziningi izinto ezike zibalwe ziningi kakhulu othola ukuthi izinhloso yazo ukubulala indoda